Nulo namhlanje ke ibambene ngezihluthu i-LGBTQI+ community kanye nemabhinca, led by the self-proclaimed president of the Bhinca Nation, uNgizwe Mchunu. We also invited the law advocate Hlengiwe Mkhasibe, ukhona nathi la ukuthi na us-guide in terms of what is legal and what is illegal. Sibe sesikhulumisana also nenkosi yesizwe saselangeni, inkosi uMhlongo uBhebhe, sakhuluma naye inkosi uMbhengu wesibili. Sokhumbula ke ukuthi indlovukazi uNandi, eyazalela ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha, yayizalwa inkosi yakwaMhlongo elangeni, inkosi uMbhengu wokuqala. Lona ke unkosi uMbhengu wesibili. Andube ke sithule ipanel yethu namuhla, ake siqale siyontshontsha lapha kwinkulumo ekhethekile esibe nayo kanye nenkosi uMbhengu wesibili. Well, there you have it. Sikhuluma khona nenkosi ke uMbhengi wesibili. And now we're back here in studio. In case you want to be part of this conversation, I suggest you come straight to Gagasi House here at Cornubia Mall, la uzofika uthole khona ke ama-panelists ethu kanye nezihlwele ke eyithamele lolu hlelo lwethu. Njengoba sengishilo ke bethu, ama-panelists ethu kuqala sinawo president of the Bhinca Nation, the self-proclaimed president of the Bhinca Nation, uNgizwe Mchunu, bese kuba khona uSbo Khumalo. Wait, wait, mana amacingwane, ngiqale ngiqede ukuthula bonke abantu la abakuyipanel, bese siyayikhuluma le. USbo Khumalo we Lesbian and Gay Community and Health Center in Morningside, ophinda abe provincial LGBTI sector leader kwi Civil Society Forum. Siphinde, njengoba sengibalulile ke, sibe no advocate Hlengiwe Mkhasibe, who's an admitted and currently practicing advocate of the High Court, based khona la KwaZulu Natal, and also a former senior judicial officer and legal educator with over 15 years of experience in the legal profession. She served as acting senior magistrate at the Point Family Court in Durban and also qualifies to be here today usani azosibamba ngesandla sicathulise ikakhulukazi uma sikuyizinto ezemthetho. Lo bekhuluma ke kule nkulumo eqoshiwe bekuyinkosi uMbhengu wesibili kaBonginkosi Mhlongo of Elangeni Royal Authority. Sinibingelele ke nonke, sinibingelele kulolu hlelo lwethu lwembizo yendaba ke emvunulo yesintu kanye ne-LGBTQIA community. Lolu daba ke ngifisa ukuthi liqalise kanje. Umuntu okuyena olusuke ngaye uNgizwe Mchunu la ebekade ethi yena ngokwakhe, quoting, ukhuza umhlola, ukhuza ke ngokusetshenziswa kwemvunulo kaZulu ngemvunulo yamakhosi, nathi izinkolo ubona kuyindelelo nenhlamba ukuthi isebenziswe abantu abaphila, sorry, abathanda ubulili obufanayo, ekade beganana ngokwesintu. Lapha sibone izithombe ezigcwele ey'nkundleni zokuxhumana. So with that said, I'd like to now extend le invitation to President of the Bhinca Nation, uNgizwe Mchunu. Sikubingelele Macingwane, sikwamukele kwiGagasi FM. Ngiyathobeka kakhulu kumphakathi ke na wonkana nabafowethu sinabo lapha kanye nabalaleli beGagasi. Sibonge kakhulu. Asiqalise lolu daba nje ukusuka kwalo, size sonke nje sesiyabuya sizoresponda kulona. Ingabe isililo sakho sithini na? Isikhalazo sami nesibabazo sami sisimple nje. Uyakhumbula ukuthi emveni kokuba ke uThabo Mbeki ephathise umthetho sisekelo ukuthi ama gays and lesbians, they are illegally obligated to be the part of to be aligned in the constitution of our country. Even before that bebevele bekhona, kodwa futhi akaze kube khona inkinga neyimpilo, uyabona, ngoba bebazi ukuthi into abayiyona ngokosiko ayihambisani ngokosiko impilo lokudaleka komuntu nokuzalwa komuntu nokwanda komhlaba. That's culturally prohibited. And esibili futhi bekuzoba i-religious. Uzokhumbula ngisho eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wathi sebemone ngakho konke, kodwa bathi mhlazana sebelala nabodwa, ilapho wathatha khona isinqumo sokubhubhisa iSodoma neGomora, ngoba wayengasayibhubhisanga, wayesekathatha isinqumo sokubhubhisa umhlaba, kodwa indoda yalala nenye indoda, nowesifazane nalona wesifazane, wathatha isinqumo sokubhubhisa umhlaba according to the historical book called Bible. So ke manje ke mina ke sami isikhalo ke besisimple nje ukuthi amaphutha ayashiyana ngezigaba zawo, kodwa kukhona amaphutha ababazwa abonomhlaba. Ngakho ke mina bengibabaza indaba yokuthi sithi sineyinkinga engakanani phezulu komhlaba zokungahloniphi kwabantu nongahloniphani kwabantu, kodwa awukwazi ukuthatha ingubo yami okuyithemba lami lokugcina, impepho yami. Umthandazo wami la ngiguqa khona, ngibiza ubaba omkhulu, ngifake umqhele, ngivunule, ngingene esibayeni, ngikhiphe intombi yogana, ngikwenze konke. Yithemba lami, njengoba ubona amaNazaretha enza, njengoba ubona iziyoni zeza, noma ubona amaWelsel enza. Ngeke ugqoke imvatho zamaWelsel noma iyoni uyongena phakathi ebar uphuza utshwala. Ngakho-ke thina njengenkolo yesintu asihambisani nokuthi umuntu wesilisa avunule, abhince ngevunulo yakithi, aphinde futhi ayoshada nomunye umuntu wesilisa, beqabulane, belulaza imvunulo yethu. Asinankinga nezidwedwe abangayigqoka, kodwa hayi imvunulo. Some strong sentiments from uNgizwe Mchunu. Sumzwile Sbo. I want to pass it over to you, Sbo Khumalo. Mawuyibuza ukuthi ubani uSbo Khumalo, uyena ke ozo representa the LGBTQI+ community. Ngabe what are your sentiments to what uNgizwe Mchunu has just said? Angibingelele abalaleli beGagasi, ngiyabingelela kwinkosi ekade silalele inkulumo yayo, ngibingelela upresident wamabhinca, ngibingelela uadvocate Mkhasibe, ngibingelela abasakazi abakhona la, ngibingelela iaudience yonke. Igama lami uSibo ngwakaKhumalo, ngumagcino, pronounce yami he, him and his ngesiZulu, okusho ukuthi ngumalume, ngubhuti, ngubaba, futhi ngumkhulu ngoba senginabazukulu. Okay, iqala la ubuholi lobu, ubuholi njengoba kukhona ubuholi benkantolo, kukhona ubuholi bamabhinca. Mhlambe yami inkulumo izoqala la. Njengoba sithuli, hayi ngoba sifuna ukuthi asilaleli endabeni yemvunulo noma yani, but silalele la ekutheni mhlambe yini ubuholi. Upresident uNgizwe Mchunu ungumholi, alright, ngiyamthanda futhi inkulumo yakhe ngoba ukhuluma ngokuthi kunamaphutha ayenzekayo. Then mhlambe let's define ukuthi what is leadership, because if ekhaya kunento engakazi yenzeke, singakaze sifunde ngayo, kuye kube nabantu abadala abasifundisayo. Mhlambe isizathu sokuthi ngisho kanjalo ilesi sokuthi uma ngabe kukhona oshona ngengozi, singakaze singcwabe umuntu oshone ngengozi, siyasitshelwa abadala ukuthi kufanele nenze kanje ngoba lento ayijwayele ukwenzeka. So iyaphi inkulumo yami? Isiya la ebuholini, ukuthi isintu sasazi singahlambalazi, isintu sasazi sinenhlonipho, isintu sasazi sinobuntu. Mhlambe la yonakale khona, sengazi ukuthi sila namhlanje, it because izinto zilungiswa ngendlela, indlela esibuke ngayo, indlela athi ukhuza umhlola ibingekho yini enye abengakhuza ngayo njengomholi. Ngifuna ukubamba ipoint lami engilithunyiwe, ngingumholi KwaZulu Natal under civil society as LGBTI. Komunye umsebenzi wami ukuthi how to work with diversity communities, ezinye zama training engikwenzayo. So okusho ukuthi mangibona igap la kwamanye ama department, engibona ukuthi sengathi abasatreateki ngendlela, ngisiza kanjani kubafundiseni? Okusho ukuthi ngoba yena uyazi ngendlela ekufanele ngabe mhlawumbe imvunulo ayikho, nenye indlela ye manners of approach. Ngamanye amazwi uthi hayi ukuthi iphutha alikho awuliboni, uthi indlela ekukhuzwe ngakhona iphutha iyona le ophambene Ngiqala nayo. lapho ke, yes, manners of approach. Angingathi mangabe silungisa iphutha silungise ngowrong omunye, ngoba enkulumeni yangizwe ayisayithinti imvunulo, ithinta ianger nenzondo. Okay, President Ngizwe, asibuyele la. Umuntu i-sexual orientation yakhe ihlangana phi ne-identity yakhe nesintu sakhe? Uma ngithatha uBonginkosi wakaKhumalo, uBonginkosi waKhumalo irrespective ukuthi yena uthanda ubulili obufanayo noma uthanda ubulili obungafani, kepha izevatho zesintu nabantu bakaKhumalo emlandweni siyabazi babefaka amabheshu, siyabazi nabo babefaka ke iy'mbatha, befaka isinene, befaka zonke izinto abayifakayo. Uma yena esethi ngelungelo lakhe eli-protected kwi-constitution yethu la e-South Africa ufisa naye ukuhlanganisa kanye nomunye athandana naye, and njengoba behlanganisa bazofuna nokuhlanganisa ngokwesintu, ikuphi la ekuyinhlamba khona lo othi wena ukhuza umhlola? Ikephi la kuwumhlola khona, kumbe ikuphi lo akufanele akugqoke? Kuyiphutha kephi ukuthi agqoke into ekhombisa ubuntu bakhe njengomuntu wakwaKhumalo owumZulu? Lapho mfowethu ngizophinda impendulo yakhona uyizwile eqaleni ukuthi ngokusikompilo nathi sinamalungelo, njengoba i-constitution ivumela izinkolo zonke ngokushiyashiyana kwazo, ngokosiko akukaze kuzokwamukeleke. Futhi akusoze kwazokwamukeleka. Ngisho kwenzeka ukubona kukhona ekhaya kuyihlazwanyana, kodwa kuyagqitshwa, akukwazi ukuthi kuthathwe kuqhakambiswe bese kubekwa phezu komhlaba. Amanye amaphutha asekhaya mayekhulunywa kusekhaya, mfowethu, yabona, akufani noma subeka izinto ezidlangalaleni. Khona amaphutha bengalungiseka, uthola ukuthi wona lwalungisa ngasithe niphume senisimala phambi kwabantu, kodwa uthola ukuthi mawuthatha lelo phutha lelo waliphahlaza phambi kwabantu, lelo phutha ngeke lisalungiseka, ngisho belingalungiseka imindeni yonke isithi cha, isibongile. Ngakho ke kubalulekile ke, into ebalulekile njengamanje ukuthi bayazi ukuthi thina sibamukelekile ngokwe constitution nangokwempilo, futhi bangabafowethu, futhi kumnandi ngisho ubafica la bemcimbini, kuyajatshulwa, yabo. Kodwa they've chose the path, they must not feel inferior and be demonstrated, ngoba into eyenzekalayo la, kubalulekile ukuthi thina lapho sikhuluma ngepoint lemvunulo, abahlale epointini lemvunulo bona kunolokho bona baboasta bathi bona bazoyigqoka ngenkani imvunulo kwamayimayi. Ila ke that where I was triggered. You must know ukuthi what pulled the trigger, because kade siphila nalaba bantu sibe khona. So manje ke i-disrespect nokufuna ukubuka kwabo bengakwazi ukubahambule bekhuzane bona bepeketule nebona benza kuba social media, that is totally wrong. All right, some strong sentiments once again from uNgizwe Mchunu. Ngifuna ukuyisaleka ku-advocate. Advocate, namhlanje ngifuna mhlambeni to touch on the rights of equality, dignity, the freedom of expression in the South African Constitution applying to the LGBTQ+ community. Mhlambeni ikephi la ngathi mhlambe sigeja khona noma izinto engathi siyayikhohlwa namhlanje? Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu Mantuli, ngibingelele abaphathi bohlelo, ngibingelele iGagasi, ngibingelele ama-guest enginawo, iChunu noMntungu. Ungichazile umbuzo indlela oyifake ngawo. Wazichaza iChunu la ichaza ukuthi belinesikhalazo samaphutha enzekayo. Kodwa benginombuza nduma ngimthele ngomthetho ngoba angizange ukuzolwa, mina ngizozama ukuqondisa ngokwesimo sokomthetho. Ngiwubhekise kuwena Chunu ngenkulu inhlonipho. Yebo, mngane Ukuthi wethu. Chunu malikusho loke lalikusho likhalaza mhlambe ngikusho nje kodwa nangendlela asebenzisa ngayo izwi nesigqi sezwi sakhe nangendlela abesekhipha ngayo amagama kuhambisana nesigqi sezwi sakho lokhu ukuthi phecelezi tone. Uma ngabe lithi Chunu azihambe izinja, malithi Chunu ngilinda kuchona, ngifuna ukuthola mina lento esingisini esithi context khona ngingezi ukuba ngathi ngiza kuwena ngizokudilikela ngamatshe noma izitini zama blocks, cha. Uma ngabe lithi Chunu sizonicwasa bukhoma, laliqondisisa na iChunu ukuthi lihamba kumuphi umzila ngaphezulu kwakho lokhu engizokuveza ukuthi kuphe engikuhloniphayo okuvelile la nengizokutusa okuvelile, lalikumuphi umqondo iChunu anduba umkhasi bakhuluma? Ngane yakwethu, ngiyabonga kakhulu umuntu omthetho, ngibonga kakhulu bafowethu nodadewethu. Okubalulekile nakho konke lana, sizelwe sakhuliswa emakhaya ahlukahlukene. Nawe nje dadewethu, ingane zakho la uyishiye khona bakuvalwe izikole, ziyaganga. Ziganga ngendlela ehlukahlukene. Uthola ukuthi enye usuyibekezelela isithi isikhathi iwenza amaphutha, kodwa uthola ukuthi awukwazi ukuthi ukhulume isinoma isikanjani. Thola ukuthi manje bese yenza iphutha elikhulu. Mawungahamba ekhaya uthatha ingane yakho iye ungena embhedweni kayise nonina, ilale nentombi phakathi, sekudlulele ngaphezulu kokuba ikhokhubiswe udade wabo ayifakwe lenye ikamelo. Manje leyo nto leyo isho ukuthi la it was a form of an expression. Njengomzali nginelungelo to be angry, to express my anger, but lekwakusho ukuthi I really mean it ukuthi abahambe bashonephi abantu kubo, yabona. Ingane uyayitshena ingane ngqo ukuthi it's either is me or you, highway or is high. Usho into okuyiyona yona ingane ukuze izwe, ngoba sometimes ezinye izinto you must not sugarcoat them, you must not massage them, the statement must be there and be clear. Ngilizwa la ngicacela ke iChunu la ngicacisela. Abantwana eSouth Africa ngaphansi komthetho abantu abangaphansi kweminyaka ewu18. Uma sikhuluma ngiqala ngikubuza ngithi kuwe ubuhloseni, ngoba uzwile ukuthi ngikubizele lento ethi phecelezi tone, ngithema ukuthi izinja. Uma into uyikhipha ngomlomo wakho kufuneke kuzwakale ukuthi ayiqondile ukuthi iza ngendluzula, iza ngokulwa. Ngizoyisa kwindaba ye-case yokuqala nje before ngibuyele kwi-constitution. Kune case eyake yaduma ngoba ivelile indaba yenzondo, lento esiyibiza nge-hate speech. Iy'nkulumo zakho, especially ngoba umuntu oseyinkundleni zokuxhumana, itone oyisebenzisile isuke yase isibuyisela entweni, fortunately ke noma ngenhlanhla, esiyakwazi ukuthi idefineke, ibizwe nge-hate speech. Uyayizwa lonto? Uthinta icase yokuqala nje uyithintayo, uthinta icase kaPenny Sparrow, umlungu owathi mayethu ukhuluma ngabantu abamnyama wababiza ngey'nkawu. Lahamba icala lakhona, waze uhamba kwamba wafayinwa lo 150,000. Kwakungaleso sikhathi kwakumfanele ngaleso sikhathi. Kusuka lapho kwaba namanye amacala amanye avela oQwelane, especially asikhulume ngekaQwelane nje specifically, owathi yena ewumuntu ocisha athi mayifane nawe ngoba wena usemehlweni abantu. That means into oyiphimisa ngowakho umlomo iyezwakala. So uma uthi izinja ayihambe, uma uthi wena sizobacwasa bukhoma, that means uyalapha la kuthiwa khona kwi-constitution section 9 asingabacwasi ngobobulili nabakukhethile. Kodwa ngifisa ukukuveza ukuthi kukhona lokho engifuna ukuku-appreciate, ngikuveza ukuthi bekungaba ukuthi siyalekelelana kwasekuqaleni mhlambe, ngoba seluchithekile ubisi, asisekho into esingayenza, kufundiseke, ngoba ngumZulu nami, Chunu, kodwa angazi mina ukuthi bengingazi mina ukuthi khona izinto ezingaqokwa. Kodwa ngenxa yokuthi mina ka-BM Legal ngikholelwa ekuthenini ngifundisa ngomthetho, ezinye izinto ngathi singayibamba lapho, ngoba ithini manje, ithi eyakhe inkulumo mawuyibheka, njengoba o-South African Human Rights Commission bekuthatha nje, njengoba o-UDM begijimisa, njengoba nabanye besazokugijimisa Chunu, banalo igunya nelungelo lokuthi bagijimise Chunu. Ngobani na? Ngoba uthe mawusho wasukhipha inkulumo in a position of power in the public eye, usemandleni wena kwi-public eye, uphinde ube nabalandeli abaningi bakaZulu. Of course uthinta into ehlongoza, ithinte uZulu, of course it's going to be sensitive. Uphinda uthinta okuphinde kwatsheka ke Chunu, ufune ngiyibeke imbaba, uthinta igroup yabantu base South Africa abangebona abantwana osekwaliwa iminyaka ngeminyaka ukuze ba recognize. And you said it rightfully ukuthi siyabamukela, siyahlala nabo, sihlale nabo emathaveni, emaklabhini or whatever the case may be, noma ungashongo ngalawo magama, kodwa uyasho ukuthi siyabamukela. Why pho uma sibamukela singakwazi ukuhlonipha ilungelo labo lokuthi bayalingana nathi, siphinde si appreciate, sihloniphe ilungelo labo ukuthi isithunzi sabo sibalekile? Isithunzi sakho Chunu, ngisho ngiku-addressa ngingomthetho, that's why ngeke ngize ngikweyise Chunu phambi kwakhe ebusweni, ngoba mina kuyigunya kimi njengomuntu oyilunga lase South Africa ophila la ukuthi ngihloniphe ilungelo lakho, ngihloniphe ilungelo lika Felix Rathumbeza, Thumbeza, ngiyaxolisa ukubiza ngegama kaMantula, neleChunu, kanjalo kanjalo. Uma uthinta uyangichaza, ungibeka, uyangigoqela lento, uthinte ukuthi unelungelo lokuyi-expressa. Of course i-freedom of expression ikhona, sonke sinawo lamalungelo ahlelwa, alwelwa ngey'khathi zobandlululo. Kodwa kukhona into emnandi nakuwo ama-rights lawa amanye namanye amalungelo, kunokuthi akusilungelo elingenamkhawulo ni. Akasiyibambe lapho ke. Ngiyathemba la ngokulalela inkulumo le, ngithe angayithikamezi inkulumo. Masiqala ukukhuluma nawe Mntungo ngapha, wakhala ngokuthi cha, njengomholi izinto ayiphimisile akuzona izinto ezihloniphekile nezifuze ziphuma emlonyeni umuntu owumholi. Mangilandela uadvocate ngapha, nawe ukhuluma ngokuthi cha, inhlamvana ayikhiphile ziyalumela, ezinye zazo are understood to be i-hate speech. Ichunu ngapha lona likhuluma ngokudeleleka, likhuza umhlola. So uma sibuyele emuva sisiye kumsuka walo, uma ngase ichunu lixolise mhlambe ngendlela eliphimise ngayo, ingabe lokho kungachaza na ukuthi niyakuvuma ukuthi cha, ukhulume kabi uma erelaya umyalezo, kepha le inkulumo yakhe yona qobo ayiphambukanga, asikho isiphosiso sokuthi abantu abathanda ubulili obufanayo akumele bafake imvunulo, ngoba imvunulo, njengoba sizwa ngenkosi yakwaMhlongo ethi ineyigaba, akuyena wonke umuntu osekhulile wesilisa okwazi ukufaka imvunulo ethile. Kukhona umuntu ofika abe umntwana, abe umfana, abe ibhoxongwana, abe insizwa, abe indoda. Abobaba, abomnumzane, abeyikhehla, bonke labantu ngalezi igaba zabo banemvunulo ethile abayifakayo. Ngisho nenkosi, uma inkosi ingaganiwe, iyinkosi kunembatha engakwazi ukulifaka. Kepha njengoba ke siqhubeka singabantu in this society, si-evolve. This is year 2025, kukunomthetho sisekelo, siphila ngaphansi kwemithetho ethile ethi le mithetho asibe inclusive. So where do we then include the LGBTI community esintwini sethu? Uma sithi akumele bafake imvunulo, kungani bafake njani? Ikhona na isigaba thina njengabantu ama-traditionalist and culturalist esingabafaka kuyona, sithi cha, nina uma umuntu oyintombi, umuntu owesifazane ongaganile okwazi ukufaka isidwaba, uma umuntu osethombile kepha mhlawumbe osenomntwana awusakwazi ukufaka le nhlobo yobuhlalo, sekufanele ufake le. Abantu abaphila ngale ndlela sibakhaphela ngaphandle na, sibathuke ngeinhlamba, noma sithi nayi imvunulo enifake enifanele ukuze siqhubeke kahle? Ngoba I think mangizwa indlela ekwenzeka ngakhona, anokuphikisi lokho akushoyo. So ingakho ngithi ngicela ukuchazeleka ukuthi kungani abantu abangamaZulu i-sexual orientation yabo ikwazi ukuba bakhaphela ngaphandle, baphuca igunya lokuthi bavathe ngezinto eziwubuntu babo. Uyabona nje, ngane wethu, Thumbeza, ngithokoza kakhulu kummeli nakumfowethu lapha, indlela enibeka ngayo ikezwakala kakhulu. Ukuzwakala kwakhona ke, uyazi ukuthi sinomlando omuhle la eSouth Africa ukuthi the most powerful fashion designers all over the globe are people who are talking about, and they are composers of izinto ezidumile emhlabeni jikelele. So ke manje ke yini engahlula ukuthi kuyo leyo skill sabo kucompose imvunulo abazoyigqoka bona besineke, kubonakala ngombala ukuthi hayi cha, hayi iyakwaZulu, kwakuyinsizwa yakwaZulu eyayikhetha ukuba ushiye ngendlela thizeni, into kanjalo, ngoba lapha into esensitive kakhulu lapha imvunulo idluphe esilo ngqo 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 ngayo yonke indlela, and then thatha indoda iyofaka ulimi kwenye indoda. Leyo nto leyo, ingubo yokuthandaza yethu, ngisho uguqile, ngisho ngiyinsizwa ngivunule nginjena, ngivele ngibe mayakayaka, ngibone ukuthi yabona, silulazekile lapha, into engeke ivumeleke under no circumstances. We were triggered and we were angered, and then indlela i-freedom of expression ya exceed the limit. I must accept that. I must accept that. Okay, fair enough. Ngiyabona Sibo uhamba nabo bonke, they're shaking their heads as No. he's suggesting a No, maybe no, uyazi imvunulo ngifuna entsha. ukuphawulana ku president wamabhinca. Ngiyamthanda kakhulu, enye ye role model yami le, because Mchunu Ngiyakuthanda nami, mfowethu. Yabona nje. Naku nje niyathandana. Nakhu Yabona. njena. Naku nje niyathandana. So isizathu sokuthi ngithi ngiyamthanda, it because kunenye into akayiqali eyayithi dlala ngolimi, dlala ngenkotha. Uyayikhumbula leyo? Ngaleso sikhathi ngafunda into eziningi kuwena, namanje ngilindele ukufunda into eziningi, but la sishaya nakhona ila uthi asibe nemvunulo yethu. Cha, angikuphiki, ngiyakuphika lokho. Ngithi mina ngiyavuma ukuthi abakade beshada bafake imvunulo mhlawumbe efana nesilo noma yesilo yohlanga lomhlabathi. Ngiyavuma, ku wrong lokho, mhlawumbe bebengazi, kodwa ngicela ungangiphuci igunya lami lokuba kaMntungwa eMantungweni, ngoba mangilandela inkulumo yakho after uthe omunye methi kulungile manginemicimbi ekhaya bayifaka imvunulo. Inkosi ngiyayithanda ulimi layo ekhulume ngeyigaba, okusho ukuthi uma ngabe ngingakaganwa noma ngingakashadelwa ngiyinsizwa, uma kunomcimbi ekhaya eMantungweni ikhona imvunulo yeyinsizwa. Ukuthi sexual orientation yami ithini, ngingumntungwa, akungishintshi lokho. Okay. So uyamuzwa uthini uSibola? Ukuthi sexual orientation yami ithini, it shouldn't matter. Okusalayo ngiyinsizwa. Lutho labona ke, ngifuna ukuthi lento singayiluli isikhathi eside. Ngimile kuthenini. Akukho umuntu engimchazile othandana indoda ethandana nendoda ezoqhubeka yenze ivunulo imvunulo kaZulu, ngoba amaZulu abantu abasensitive, sonke singamaZulu, and mani ngabe kungalalelwa leyo nto leyo izogcina iphume esandleni. Kanti abafowethu siyabathanda ngayo yonke indlela, siyacela ngamabomu nje, njengoba namanje sidebate gays and lesbian instead of debating the issue of imvunulo nembizi ibizwa ngemvunulo, kodwa manje sidebate thina ama ukuthi ama consequences kwenzakale kanjani, thina siyini, sinamalunga nangakanani, khohlwa umongo ukuthi iyiphi into etriggerishe i-trigger, so i-trigger idonswe yini. Masingahlonipha lokho bafowethu, sibe sensitive ey'ntweni, ngakutshela sophila kamnandi, ngoba izophuma esandleni namatshana. Mhlambe cha, mana Macingwane. Imvunulo ibe umsakasa. Cha, Macingwane, asiphinde siyiphathe kahle Macingwane. Kulungile, ukuyezwakala. Ngiyacabanga sonke siyazwana. I-audience yethu naye la, I can see nabafisa ukuphefumula ngalolu daba. Sibo, mhlambe asithi nje ukubulala i-ambiguity, sibulale ne-confusion that can arise from what you've just said. Masiqala sekwethula, ukhethe ama-pronouns akho, what awu he, no him, no his, no njalo njalo. So uma ekhuluma ethi uNgizwe akakuvali ukuthi abantu abathanda ubulili obufanayo basebenzisa imvunulo kaZulu, but ucela ukuthi baqhamuke nobuhlakani babo abazoba nemvunulo ezodenota ukuthi ngoba abangeni ey'gabeni ezi-traditional, uZulu sekufanele abe inclusive. In the attempt of being inclusive, it means fanele kube khona la bazoslotha khona igaba ey'thile ezizothi mina ngiwuSibo wakaKhumalo, ngi-identifya as umlisa, ngaleyo ndlela angiganiwe, ukuthi ngilala nobani akudokwe eligayelwe bani lelo, ngiyinsizwa nje mina, ngizofaka le insizwa imvunulo engaganiwe, bese kwanele. Bese kufika omunye athi cha, mina nguMagwaza, ngizalelwe emzimbeni wensizwa kepha nginomuzwa wesimame. Iyiphi ke esefanele mina ngiyifake imvunulo uze ngikwazi indlela engisina ngayo, ngisine njengomuntu wesimame kepha isiqu sami ngibuka njengomuntu wesilisa? Sekuyinhlamba kuNgizwe eka nabamlandelayo ukubona insizwa isina ngendlela yesifazane kepha isiqu sayo iyisilisa, izevatho zayo ziyisilisa. Ngiyacabanga ukuthi lapho uma ngikhuluma ngomoya neutral kanje siyazwana kuleyo ndawana. Bengicela ke ukuthi ngimeme ubuhlakani bakho bokuthi kwenziwa njani, because there's too many moving parts and variables in the sense that your pronouns ezumntungwa uzofaka leya semntungweni, akukho lutho, indaba yenzeka kusihlwa uma usuyolala nesithandwa sakho. Kepha lo munye ombonayo cha, uselBeyonce lo uzalelwe emzimbeni wesilisa kodwa yena nokuvatha kwakhe uvatha ngokwesifazane, kube khona mhlawumbe omunye ngeke ngibalala ukubalulwe ngamagama. So in those uthi can we create a platform or a forum where we discuss those things? Before ngikuphendule, ngifuna ukuphendula ichunu lapha lami elithi ene kungabe sikhuluma ngemvunulo, siqale phansi sazokhuluma ngala it because ilahleke lapha ekuqaleni ekutheni before a react usuke wayithatha ngama emotions, njengoba esho ukuthi ube neanger, wayisekhipha amagama bengafanele ekutheni alungise. So siqale ekuqaleni ke ngoba kunama damages. Ushilo uChunu wathi he didn't mean it, but when you go to comment on your page, kunobusisi nje wokuqala engimtho osebenzele ezinye zezinkampani zokuvikela othe azishawe ekhanda zife. That's the comment ngihighlightile. I've got verification of that on my Facebook. Kukhona obengilandela nje kwakumnandi, waqala wathi lento yenu kufanele nishiswe nife nonke. Secondly, three, yayise abanye bathi siletha inzalo embi kobaba omkhulu bani bani bani. So ngifuna ukubheka idamage esiyenzekile through lothi awuyiqondile. Uadvocacy uyangilekelela mekhuluma ngokuthi because you are a public speaker, siyakuhlonipha, and into eshiwo umuntu ohloniphekile siyayilalela. Angikhulumi ngosibo ongena emotweni, angena emall, ngikhuluma ngengane ekhulayo esikoleni ehamba sengathi ayiqondakali, aphuma umuntu lapha ezakhiweni avela igence ngobhusha njengamanje. Silwisana nodlame lobulili la madoda afike avela gwaza unkosikazi ambulale because of power. Sila amadoda ebulala izingane naye. You make a valid point, however, ngizokunqamula lapho Ngicela ukuze sibuyele ukuqhubeka kule kuleya yemvunulo. Yemvunulo. So okusho ukuthi methi angingavunuli uyangiphuca, uyangiquota futhi mawuthi ama pronouns ami. Ngizalwa kaKhumalo, ngizalwa umfazi nendoda, bazali indodana, akushintshi okwe sexual orientation. Uma ngabe ubaba wami ehamba, ngiyindodana. Uma ngisele nosisi, nginelungelo lokuphatha ihlamvu lokumkhipha. Uma ukuthi ubaba wami ubekufanele aphathe isihlangu nani, nginelungelo lokumkhipha njengondodana wakhe. Angeke ngilande enye insizwa yakomunye umuzi ukuthi izothatha ipower yakithi ngoba bethi ngilala nobani. It's got nothing to do with that. Isiko la, njengoba ngowakaKhumalo, ngiyena owokufika kulelizwe, okusho ukuthi ngowakaKhumalo. However, there are many letters in your alphabet. Se iyona ke into engiyibuzayo ukuthi okwakho hleze ukucwaseka in your fight against ukucwaseka, uzocwaseka kangconywana noma kancanyana kunalomunye kwima letters yena Transgender. Yes. Ufuna ukuya lapho? Yes. All right, angithi mhlambe ingakho kweyenye imisebenzi wami ukubafundisa abantu ukuthi asho ukuthini lama letter nokuhlukahlukana komuntu. U-transgender, ngithi uyasho ukuthi ungowesifazane emzimbeni womuntu wesilisa, okusho ukuthi njengoba ungowesifazane, ikhona imvunulo yeyintombi. Uma yeyintombi, uma ingena esigabeni sokuthi uyathathwa, uzoba unkosikazi. I think asikufunde lokhu kokuthi sihlukene ngemizimba, sihlukene ngokuphila, but asibe abantu abawamukelayo ukuthi izinto njengoba iqhubeka kunezinto ezenzakalayo. Even noma ngabe uNkulunkulu uthi, nithi eBhayibhelini iSodoma neGomora, but uNkulunkulu uthe ngenza ongeke kwenze umunye umuntu. Singena la ngingaphunywa khona. Ngiyalithanda lelo ngoba iBhayibheli maliqala lithi uNkulunkulu nguthando, akakhulumanga ngokuthi sidala ukuthi nokuthi. If uMose bamnikeza induku yaphenduka inyoka, asilindele ukuthi uNkulunkulu usayophendula induku ibe inyoka. Waphendula usibo waba ugay. Okay, Mtungwa, senzeni kanjena-ke. I want to do this. I want to just go to the advocate and then make my way down to the audience and take some questions. Ukuze sizwe ukuthi bacabangani abantu abafikile namhlanje and then sikwazi ukubaphendula. Ichunu nayo yonke lenkulumo esikhulunyiwe kungivezele elinye lamalungelo elibaluleke kakhulu, vele luyingqikithi yayo into edefendwa ichunu. Kuyaphinda futhi umthetho sisekela ngithi ichunu sengilichazela ukuthi kunemithetho ekuhambiswa ngayo imizila, lithi liugadile umzila ichunu kodwa libe lingatsheki liphuma kuwo lo mzila elithi lugadile ngokubalekela umthetho. Lapha ku section 31, ngiyaxolisa nje ukuyibiza inamba, ngivamisile ukuthi ngibize inamba, kuvikeleke amalungelo abantu ukuthi bakhethe ukuthi bona bahambisana naluphi usiko, balipractice kanjani. Ngamanye amazwi, engifisa nanoku-emphasize kwezinye zezinkulumo echunwini elishilo kuma video, kuninto ayikhulume njengokupatenta nje kanje, uyabona amaphutha bemaningi nalapho akhulumekile. Wamphakamisa uZulu, wayiphakamisa iRoyal House, wayidefenda iroyalty neregalia yayo, kodwa wase kwase kuba ngazathi manje le ndaba yokuqhakambisa okwakaZulu, the traditions and cultures zakwaZulu, sekuyisibhamu noma isikhali noma inganono yokucindezela abanye ukuthi bona, njengoba echaza uMntungwa ethi mina nguMntungwa, ngizogqoka okwami njengomuntu wesilisa. Imizwa yethu ngokuthi omunye umuntu wenzani ngomzimba wakhe nokuthi ucabangani nokuthi uzizwe njani ayibalekile lapha ngaphandle. Asikwazi ke ukuthi ibuye ingichazele lento la, asikwazi ke futhi siphinde sithi sizele singakababoni abethu abantwana. Sivumele ukuthi kube nomzila omusha osuvulela izimo zakudala eseyikhuseliwe. So engizokuphinda futhi ngiku-emphasize ukuthi uyabona njengoba ichunu ubusuthe uyabona ukuthi kutshekekile, isidinga ke manje, Thumbeza, ukuthi kubizwe even inhlaka zokholo. Iphungwe lento kubizwe even i-royalty, kungabizwa just about anyone. Another important thing engicela ukuyisayitha eyi-challenge thina esiyibonile emthethweni, customary laws are hardly documented. Traditional laws, cultural issues, they are hardly documented. Akubhaliwe phansi, akuna mishicilelo eminingi oyitholayo. So kwesinye isikhathi uthi uma uyilalela, ngithe uma ngiphinda ngiyilalela ngiyifunda lento, yinhle into ayilwelayo ngokwami ukubona, ngoba sikwazi ukuyiyeka siwuZulu, sivele sichanaseke ngendlela asho ngayo, ngiyakuzwa. Kodwa uZulu and the kingdom of uZulu has always been about ubuntu. Ubuntu buba ingqikithi yokufundisa, and ubuntu is also part of yona lo mthetho sisekelo owase South Africa owenza ukuthi kuvikeleke amalungelo chunu. Injalo-ke inkulumo ebilaphana kwiGagasi ithulwa nayo Ngizwe, efana nenkomfa noma-ke esithi efana ne-debate. Bafethu, mina ngokulalela kwami ngizwe ngazi ukuthi bayam-understanda kahle uNgizwe kulokhu akushoyo, futhi abafuna ukuphikisana nakho, isikakhulukazi laphana-ke uMr Khumalo obekuyena obekhulumela uhlamvu lo lama-alphabet LGBTQIA bani bani plus, yabona. Ngiyakuzwa ukuthi uyam-understanda, kodwa bona sebencike emthethweni kakhulu ukuthi njengoba ethena-ke sekwenziwa kanjani kulokho, noma-ke bafuna ukumsukela noma bafuna ukumfayinela ukuthi-ke kunamagama angawasebenzisanga ngendlela-ke mangabe kulalelwa inkulumo yakhe. Nommeli noma engaphikisani nenkulumo kaNgizwe, kodwa-ke ukukhuluma leli lokuthi uNgizwe mhlawumbe uma kungathi uyafayinwa noma uma kungathi uyasuwa, engasukelwa la magama okuyiwona awashoyo noma-ke uma ngabe ethula leya nkulumo. Uzokhumbula-ke ukuthi inkulumo eyathulwa uNgizwe wayithula wase wathi ayihambe izinja, uSomizi akathatha isizwe sakhe ahambe naso aphuma phele la, yabo. So ngicabanga ukuthi bakhothe kuleyo nkulumo. Mina nawe mlaleli wami ahlangana laphana kwi-comment section, izuvo lakho mayelana nalolu daba since uyilalele yonke inkulumo. Kuyacaca ukuthi uma ngabe uyilalele waze wafika la, sekuyikhona ukuthi uphawule ngampela ngampela ukuthi wena kule nkulumo ikuphi okubonayo oku-wrong, ikuphi okubonayo okuyikhona okungekho wrong. Kodwa-ke mina ngiyakubona ukuthi bayaqonda inkulumo kaNgizwe, kodwa sebemcindezelela nje ukuthi umthetho uthi kana kwethu. Ngaphandle komusha isikhathi sakhe, angizuvo lakho khona comment section. Ungakhohlwa ukungifollow, wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, wenze sure futhi ukuthi uyashare. Uma ngabe-ke kuwukuthi ufisa ucomment, ngizovala khona laphana kwi-comment section. Mina nawe sihlangane kwividiyo elandelayo.